Akuhle. Hawu, kanti ubampini ndoda? Yazi lokhu uvela ngivala amehla nginaka ngalutho phela mina. Asuka man. Kahle wena uyazi ukuthi ubazi khathi. I don't know if you pulled any strings, but we've got a date to appeal. The 19th of June. Judge? Should be the Honorable Mr. Justice A.T. Sitole. Umsebenzi onjani lo? Uzoqala nje njengoweda yabona hlembe ke phela ngokuhamba ngosikhathi futhi mekuthanda ugcine so manager kulula nje. Uwaiter, esportini. Can we start over? Hayi. Bahleli kahle banethezekile ngoswazi. Hayi bathi usesize kakhulu ngoba nogogo uPrimrose behlushwa isifuba semumenze rap kanjalo nobhuti umtholipho semlungisile enyaweni amenzela nje amanzi amthukuthu namacemba nayo kuhle. Yo, hayike. Waze wakhamfa ukehla. Sakaze nzima kodwa ngempela. Mothosi Mulotsi Mollo is the only other person who knew about the office and the files. Ha ho ya lo matatiele. He's lying, right? You wouldn't do this, would you? Start a fire in a building that has hundreds of innocent people inside, millions of rands in property. Say something! Please, just tell me you didn't do this. Ebendi blackmailer. Who? Who was blackmailing you? Malume wakho Moagi. Moagi, why? Ebefuna ndibe uPastor Lawrence from Ezweni ndimzise Triple M. He forced me to spy on Mr. Mogale. No, this doesn't make any sense. He made me go to his secret office at Global Media Building. Bengenayo choice. That's your excuse? I had to stop him. Lulu. Jonga, come, Uxolo. You have no idea how sorry I am. Come. No, you are crazy. Okay, we need to talk about this. I have nothing to say to you. Come, John. Daktanda, you have to understand. I wasn't thinking straight, and I didn't know how I did it. Okay, go and Yabona nje into ebathi pot awunginiki ithuba mfana ngithi qephu ubonke uzoba nabantu abangabani. Hayi angiboni ukuthi abalandeli bami bangahlala bakulalela Dallas. Hayi ngiyangivuma Chomi. Asuke emagqozeni. Phela wena uwenze into engathunakali. Yazi uwenze uthi a whole jakalazi uthi athi put a ring on it Chomi. Yo, but not only that. Umenze ukuthi akapompele mama nyana wakhe amatayera amphonsele le kude le emakhaya. Good man. I'm not sure if it was the right thing, though, Chomi. I can't go over the messages there to Tolang from Bonkon Bajegele, Bomakoti Bamabaso. Swazi is so sweet. Urtusakan Twena, Lisela. I want a mama wena. Sisle anyokencane. Manje uthunani? Kitlonyala monaga before wanahla. Or by the time I khutla mona atlobeleha, then I'm already Mrs. Mabaso and it's too late for whatever she's planning. Oh, Chomi, Nazoke. That's right. Libingezo njongozam to burn down the building. Ndicinga uba water sprinkles ingasebenza ucima umlilo, destroy all the documents. You keep talking about blackmail. What was my uncle blackmailing you with?
I faked my degree. What? Oh, you didn't go to varsity? Ndile. Kodwa khandigqibe. How long did you think this secret of yours is going to last? I mean, if my uncle found out... I have no idea. Kodwa yazi xa u-desperate, akwazi ucinga, you just do. And umalume wakho came for me, and he wouldn't stop. I kept on doing what he was asking me to do. But it was never enough. All. Is there anything else? Are there any other secrets that you think I should know? No. That's it. Kahle ungibhudela la wena. O tswile ka left ka jeno lena ngwanaka. Angithi ngizama ukuthi ngitholele nabantu engizobamema kule podcast yami ya June 16. Ngidinga nje abantu abajwayelekile ngizwe izitori zabo kodwa Ke na le story sa June 16. Ene ke motho o jwayelekile ngaka. hayi usukhona ngaleso sikhathi. Ke sami ke a tseba go ke shebela ke le monyane ho feta dilemo tse ke leng tsona. Fela nna le batswadi baka re ile ga mmatšha 2 days later ne ke le ngwananyana. Hona mona Alex mo action ya nnete ne etsagala teng. Hayi usinokwazi bungafuthi wena uphuma eBloemfontein. Hayi ba o tla o utlwa feta mo o tlo tlameha go mmeme showng ya hao. Sommer thapameng yona ena. Hayi akusebenzi kanjalo. Mara ke story sa monate mosem. Asinawazibheka ngi-journalist. Izinto ngitshena zona vele kumele ukuthi ngiziresearch ukuthi zima-facts yini. Ngoba phela yibo aningi ngaba ama-scammer la ngaphandle. Wa nhlapaola jwalo ngwana tolo. O tloga neng o tella nka. Find out who owned the house, spend whatever you have to, then call me back. You look like hell. Long night, Uncle. Long night. O solvile mathata a go le lulama. Mosimane, we don't want another article on equality under law, do we? That didn't even come up in the conversation. Why not? No, it's just that my ribs, they're killing me and I'm out of pain pills. Get lots of mine. Just go get a new script. Oh, Matuta, Wamutuakai, Ta really tech savvy. Just get the doctor to email the pharmacy and get them to deliver it here for you. You can do that? I'm on it. Hey, umuhle. Nanokuthi ke phela mina ngiyayithanda ladies yabo mayisisuka isifaka iuniform. Lapho mina ngizibona ngifana nabantwana bengibahleka kade. And imbuzi embethe itayi nesudu one capitalism hamster wheel. Ha khuluma iqiniso nje. Sebakho umuntu ozomfica lapha eshibhini yalusa efakile isuti. Manje uthi ithini hamster wheel capitalisms. Uyazi ukuthi ngisho njani? Kanti uyazi ukuthi unemployment engaphezulu kwa 30% la eMzansi. So unenhlanhla kakhulu ukuthi awusekho kuleso statistic. Yazi angiboni ukuthi ngizokhona wena Sam yazi. Ngizithandela uphwari mina. Kan mva nje sekubonakala ngathi ngiyiselaut. Noma sebe wena lento ithathe njengokuthi wenza nje umsebenzi womphakathi. Ngisebenzela umphakathi. Umphakathi njani ngokubadakisa? Khona uyawazi amadoda nasele aselile lapho ukuthi aziphatha njani duze nabantu bengubo. Hoyi. Ngeke badlula umziki kodwa. Ungakhulumi kanjalo. Sengamane ngikusho lokho. Angithi uyena lo wenza ukuthi uzingabazi. Hayi. Yeah, khona beka nanda ngijela indlela engiuseless ngayo. Kwamanye amalanga oresinye isikhathi ngimkholo. Esha kodwa phela vele konke lokuzodlula ne. Cabanga njalo? Yabona nje ngekudala. Uzobushaya ama-exhibition akho kulama gallery lawa le phezulu. Ukhohle nanokuthi bosebenza eshibhini yalusi. Kodwa ke okwamanje into ebalekile ukuthi kumele sisebenze sisangithi.
Okay? Moruti, go bua nnete o ne o tsamaya. Makabulele uThixo. Ndinconya ukuthi awumkhale. Ke serious, ke ne ke amegile. I know why you did it. Undicela uba ndithethe ngoKia phaa ku-podcast. Ubufuna your name to be dropped phaa ku-Triple M. A o itha gore nna ke that desperate. I think you're that calculating. It's business first, right? Gongwe ke deserve kgang e o e buang. Mme fela nya, kgang e ga se ka nna. She's been through a lot. Ga ke kgathale gore dikhwati di reng. Mme fela ke ene ke motho o siameng. A le gore go na le motho e leng gore o deserve God's grace. Ke ene. And yabona le nto le ngiyithuna ngoba uSam ukhulumele shem and wangithembisa ukuthi wena you're a hard worker. Injalo ma. So ungalingi ucabanga ukuthi mina sengikhohliwe ngalento yakho leyana ema protest as stupid. Acishe wangilimazela ishibhini yami. Ngithokoza ithuba mambusi. Hey, ungathokoza intombazana. Make sure ukuthi awuphuli next. Yangizwa? Right, yabona la. That is where the magic happens. Come payday intombazana kuba sola. Lit by dance floor. Mara ke come Monday. Shem, kuvele kufe. Kutsho khona bona ziyamporoma musilane. Mawufuna ama-tray uzothola laphayana. Okay? Beka-ke waphula 1 glass ngizoyiskafa ngalamathikinyana akho. Waphula more than 1. Make sure ukuthi ushwapha sakho sesile siphumile and sesinyamalele before ama-glass ami athinta phansi. Siyazwana? Alo mamlusi ekhaya pha ikhona mhlambe imigcomo yoku-recycler for amaglasi. Beka-ke wena power puff comrade. Yabona mina lo ngidayisela imbombi ebanda mpo nendawo emnandi kabi to chill. Yangizwa? So angifuni ukuzwa lokulingana ngamapolitikinyana akabhedayo kimi or to anybody else ongena lana. Otherwise sothola le first day nyana yakho kuyi last day. Now hamba ke usisiza abanye abantwana manje ukuthi ba prepare for i-afternoon shift. So I'm right? Oh, by the way, back to business. Yabona le imenu yama special. Uyikreme yeso. Wonke umuntu ongena la obatshele ngawo. And then wena ke uzothola 1 free meal for lunch. Alo ukudla kwama-vegan kukhona. Hayi man. So. Usemzizo lona. Akuyona i-hotline, June 16 hotline of missing persons lena mfowethu. Akhona mawuhade enza leyo nto leyo. Mara kuthule kakhulu man yazi. Ya. Akuthulibela kakhulu namhlanje sothini kodwa. Yazi ubringa iba ama-customer ami abazelanga ukuthula. Wentombazane. Hayi. Ngiyathanda ukungikhulumisa ne. Yazi ulindisa ama-customer ami khona manje letha la. Awu. Bangilibalela mina. Sorry. Libalela ukunuka la. Wena soyangikhosta wena. Angingiphinde. You're damn right. Enepheka la wena. Angikhafu ukuthi uzoloku udrowana nezinto lezi kumele bengabe uzidraw laphana ecrash. Okay? Iye phela. Bakade ukorder shona khona. Oh. Yazi le ntombazana Yini umuhle yini? ya. Yazi uSam ungcinga kabuhlungu kanjani ukuthi ngigayile umuntu lo nesipani. Hayi yena muhle kodwa kufana. Hey, imiphelo omuhle ungabi nama ideas wena. Hawu. Yini manje le? Weed? Hey. For good. Ngiyalahla ne. Ngeke ngithumele i-text. Khatsa voice note na. Uyayazi uba ngithanda i-voice notes kama. I just have one question for you.
Now that I know you are legit crazy, next time I do something stupid, are you gonna torch my car? Maybe set my clothes on fire? Don't tempt me. Sorry, bengicumba uzandilahla yazi. What you did was insane. Felt like you're tlhaloganya. No malume Moagi pushed you into a corner and you snapped. You're not mad? I'm actually kind of impressed. My girlfriend is a gangster. I love you. I love you more. Hey, usushayisile. Yeah, ishift yami ekuseni iphelile. Yo, I'm glad khona ke. Ngidinwe ukuthatha inonsense yabantu abasilileko. Ngiyacabanga mpela ukuthi uzame ngakho konke okusemandleni akho. Asithi sebayangazi ukuthi la ke imali fakwa. Manje hambe kanjani kuma tips? Terrible. Ayifiki naku 200. Hayi. Kusazohlangana. Mhlasimbe kumele ukuthi uzame ukuthi usmile more. Sam, ngilindele irent yenyanga ezithi 3 months yoke because uthi ngiyibhatala. Ngingamamatheka imini le yoke kodwa it won't make a difference. Noma sebe. Mhlambe kuzoba ngcono uvele ugoduke mfethu mhlambe kusazovuka ingonyane. Ngikuthanda kuba lapha. Hawu. Wena usukhomplenela yona le ndawo uzama ukuthi ingadliwi uyisave. Uthulile nakangekho. Khamba na. Ngizokupheka ukudla kwamambala. Engasi chef leya yakamamlusi. Lalela. Sizococa kube mnandi. Uzobona na. Ngiyaxolisa nginomsebenzi. Noma sebe lalela phethe yazi le ndawo yakho esemabonengi. Mhlasimbe buka mfethu ngithi yahluleka manje ukuthi uyihlafela irent. Mhlasimbe sekuyisikhathi manje sokuthi uzame lenye icebo. Umzi uyabuya. Kanti ke nakabuya ngifuna azi bona kuyakhona ukuphila ngaphandle kwakhe. Kwazi upachinchi 100 rands. Hayi man wena utlontina. Kimna ko batela nchinchi every day. Ayisuka. Yini vele inkinga? Hayibo. Ubangathi nginenkinga mina. Awomehlakhe ebove njena nje khona into ekushisayo uzoze sisha sonke phela. Bekunjalo ungangilokothi phela. Yini ngempela ngiyenzile? Ngomina ngiphethe uthando lwakho, ngifuna nje sigqirisiye lapha epozini lami. Epozini? So usho ukuthi sibuyele ehostel. Ila room lakho lelana elingaka. Nombhedo wakho ongaka. Ya wona mncane lo mphethe kodwa phela into engalungiseka. Hawu. Baba ngiyacela please do. Ngiyacela ngicela ukuthi uthole idladla for yourself njenge-Grootman lakho man. Hayi. Lo uphethe indongo ezinde engaka kamazi nomakeleni wakhe. Bebula umzwa ngedwa nje qiqiqi efuna nami yonke indawo ifaya ngeke ngikwazi ukuba kuleso simo. Hayi mara kusala wona kwamabaso nje. Father of 10. Awukwazi ukuthi upitikane lapha naze ngumini encane. Thola idladla. Uyazi ukhuluma kahle mawuthi kunezingane eziwu10. Kufanele zondliwe yimi lengane. Isikolo yimi, into zokugqoka yimi, yonke into ibheke mina. Kanti ke mama hayi ukuthi inkinga yendlu ikula kumina. Nginozabazaba sendlu emakhaya mina. Okay. Kodwa lezabazaba lokhuluma ngayo eyefro yakho nje. Hayi bantu. Umuntu othandwa yimuhlala leyandlu. Uyazi ukuthini? Mhlawumbe kulendle engihlala kuyo ngaboyeka incane ingakugculisi ngendlela okwenza ngakhona. Kodwa ngenele mina lapha uba nomsebenzi wami wenzeka kalula lapha ehostel. Yazi kodwa mara G ngiyakhathalela ama secrets akho. Kakhulukazi ngomkhonto wakho. Umkhonto ngawunikeza ubaba. Ngiyacela tu. Awungitshela ivara. Yo. Aze ngabuthwala umzimba. Yazi uneza inkomo inswayi iphile kahle. Oh. Ungizwe ngithi mu. Inkomo mina manje. Ngikulethe empilweni yami. Ngavula inhliziyo yami ngakuthatha ngisehostel ukukhombisa uthando enginalo ngawe. Kodwa ngendlela owenza ngayo le ngibonga ibhakede lama lungile. Asifana. Inhliziyo ebrandwood. Futseke wena. Sorry Mike. Man double futseke wena man. Aw, nayi lenzwakazi edwebe isithombe sequeen wama seGomora. Ishift yami Nike sibe ufuna isiselo ngabawa uBamen nofana omunye wama weekends. Hayi kanti angifuni bona. Ufuna wena qho.
lalelayo anginaso isikhathi nofana umoya wokudila namadoda amadala athusaka ebusuku. Yawudilile ngoba intwana ke kwisi. Uyifuzwa ngayishiya indodakazi yami yesibili yona evela ibhunyene ngesibhakela ibuze emva kwentaba. Hayi mana mntana mana kancane. Ngisibonile leso sithombo sidwebile esihle sikalusi. Hayi bengikhupha isithukuthezi from all the drunk people. Oh, sihle yabona uNkulunkulu ukubusisile lapha ezandleni zakho. Unesiphiwo sihle lesasithombe ngazathi uzophuma ngiqabule. Ngiyathokoza, I guess. Yeah. Angazi nami ngihambe ngajabula ukuthi ungidwebe mntanami yebo. Sorry. Hayi ngithi ngisacela nami ungenze njengaye kodwa kube yimina ke. Ungasizi ngempela futhi ungasifaka umsisi. Uspende sithi ukukhula sibe ngaka. Ngifuna ukusifaka lapha hostel bengena babone mina uyabona. Portrait on commission. Yeah noma bekuthiwa ikublock ngakwenza nje. Khona uyazwisisa ukuthi nasithi commission kutsho khona ukuthi wena uyangiqatsha bona ngikwenzele i-custom job. Uyakwazi lokho? Hayi wemntanami uyabona angeke ngazi ukuthi ubani ucommission kodwa engikwazi ukuthi nafika emva kwami ngazalwa qala nginani. Kanike izokudurela. Ngomba nafuze ngithola amapende, canvas, zonke insetshenziswa zami. Phezulu kwalokho nezandla zami. Wemntanami imali akuyona inkinga yisho nje ukuthi imalini ukwenza lento. 10k at least. Sekuphele nje kanjalo. Hayi kulungile. Yabona mntanami. You do know she bills by the hour. Yeah, give it low run, Nekwan. I want the police to know that this is a legal meeting. So, I got a record. Well, you can't be too careful. Look, I'm just so glad I ordered a money date. The hearing is just a formality. This time you will get bail. John. Usansana ubotsa. Oh, come on. Matung, this is how it's always been in life. You in the background, fixing things, cleaning up after me and my mistakes. And that's how it will always be. Perhaps it's my purpose in life. Yeah, but how fair? You know, it's not fair. And then when you have to carry all of that burden. Well, I got broader shoulders, sis. You know, you know, I should have asked, but I never, you know, like, Khosi. You'll never know because it doesn't matter. Now, what if it does matter? No, it doesn't matter. The only thing that matters is that he's gone, all right? And that I'll get you out of here. I will and can get you out of here. Now, if I know you want to know the detail, it's a hotel. But I'd never lied to you. You'll go. Oh, this place is hell. So please, just get me out. And when I hear you, you can keep your secrets. For sure.